namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfazi omnyama ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngenhlobo endiyala mosaqoka impahla yakhe amanga aqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana awukibuyele esimpandeni ngithi Lona ngumculi kaMaskandi wase South Africa okusolwa ukuthi utholakale etshontsha kwelaseGoli. uBobo uMfana WePiki obekade kaziwa noma obekade edumile einsukwini ezedlule ngokufeza kubuqili bukamculi kaMaskandi uMphungose. uMphungose besolwa ke ngokuvalela kuBobo emcimbini keminingi lapho bekusolakala ngazi ukuthi ukhuluma nabahleli ke bemcimbi ukuthi abangamqashi umfokamhlongo. Muva nje kusabalaleka izithombe kuFacebook lapho kuBobo eshawe khona ngamalungu omphakathi kwelaseGoli lapha cishe kambulala. Abaningi bathi ke kungenzeka angaphinda libone ilanga njengoba ke evalelekile ke esibhedlela nokuyilapho bemphuthumise khona emva kokushawa ke kabuhlungu ilamalungu omphakathi. uBobo uMfana WePiki kuthiwa ke ubekade ethuma ingane esitolo ethuma ke ingane engasiwa yabaleka ingane ngoba kingathembi ukuthi kwenzakalani. Emva kwalokho ubonakala ebiza enye ingane wazibiza zazizantathu zilandelana ingane zibaleka nokusola ukuthi ke bekungaqondakali kahle ukuthi kahle ingane lezo zibizelana. Amalungu omphakathi azibonele kuthiwa kabe seshaya impempe njengoba ke kwaziwa ukuthi kulesi sikhathi sanamhlanje makukhona okungenzeki kahle emphakathini kuthiwe ke shaya impempe ukuze abaningi bezophuma bezokulekelela. Nangempela ke ilungu lomphakathi eliboneke lokhu libe selishaya impempe labiza kamanye amalungu aphuma ngobuningi bakanka ke lemoto ebikade ihamba uBobo base ke bemhlasela. Ekuhlaseleni ke kwakhe kubeke sekukhona abambonayo ukuthi ke nembala ngumculi kaMaskandi lona bamshutha bathatha izithombe basifaka kuFacebook. Nokuyilapho kokuvele khona ukuthi ubesolwa ngokutshontsha ingane noma ke kungasiza ukuthi kuyiqiniso kangakanani ukuthi kubetshontsha ingane noma ubezama ukuyithuma nje ke esitolo ngoba efuna iyomthengela uneminite. Kodwa ke emva kwalesi sigameko abaningi babe sebesola uMphungose ukuthi kungenzeka lesi senzo sinenhlese yesandla sakhe. uMphungose kulezi insuku nje kube posta amazwi anganambithiseki kahle ofaka phakathi lawa athi ke wafa mfana. Lamazwi ke nokho bekubonakala ngazi ukuthi ke bezama ukumaka amazwi kaMthandeni kodwa uma ngabe ke abanye sebetshisa manje sebeyabona ukuthi kungenzeka kuba asiyena ukuthi kuzokwenzakala nezinsukwini. Angeke ke simbhexe ngobende singenaso isiqiniseko salokho. Esinakho nesikubonile nokushiwo ngabantu abakubonile bathatha ke ivideo ile kokuthi ke uBobo uMfana WePiki ubanjwe eGoli eligola amadoda esama ukuthuma ingane esitolo abamphakathi ke bemsola ukuthi kubesama ukuyitshontsha nakuba kungasiza ukuthi nembala ulimele kuphi nakuphi kodwa kusolakala kakhulu kubonakala kokugqiza kwegazi lehla kekhanda nokuyilapho kusolakala ukuthi engazi ukuthi amalungu amganda engamatshe waze walala phansi njengoba kusabalala izithombe lapho engakwazi ngisho ukwenzani. Abezindaba batholekele izithombe babeke sebekusabalalisa nembala bafuna ukuthola ukuthi kungenzeka yini noma mhlawumbe ukufana kwabantu babe sebethola ukuthi nembala nguye uBobo uMfana WePiki ulimele usesibhedlela njengoba ke sikhuluma ngalezi insolo zokuthi ubekade efuna ukutshontsha ingane.